Sikhulekela uNkulunkulu ongcwele ukuthi iy'ndlebe zethu zikwazi ukuhlanganisa uNkulunkulu nokukholwa izwi lakho ukuze baba silibone lisebenzela ezinhliziyweni zethu nasey'mpilweni zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Sidlulisa ukuxokozela, sidlulisa imimoya engaphazamisa izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ukuthi silizwe egameni likaJesu. Thatha udumo, thatha izibongo zonke, be exalted in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Nkulunkulu ongcwele, fihle ugcobe umkhonzi wakho baba wethu ongcwele, akhulume uNkulunkulu ongcwele as the oracles of God. In the name of Jesus Christ, we give you the glory, we give you all the praise in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Sikasime kanjalo ke bazalwane. Cela ukunibingelela nonke egameni likaJesu. Thank you for uNkulunkulu asebenzile la namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi impela the Lord is in this place. Amen. Hallelujah. I want us to welcome Mamfuneka ngaleli vesi lapha kuLuka chapter number 2 verse 36 and 37. Luka chapter 2 verse 36 and 37. A prophetess named Anna was also in the temple courts that day. She was from the tribe of Asher, the daughter of Phanuel. Anna was an aged widow who had been married only 7 years before her husband passed away. After he died, she chose to worship God in the temple continually. For the past 84 years, she had been serving God with night and day prayer and fasting. Amen. Bazalwane, ngifuna la silungise inhliziyo zethu njengalo mama lo wesifazane, njengalo mama owayesemdala. Lithi iBhayibheli makukhulunywa ngenhla ngoSimeon bese kuthiwa ngezasi naye uAnna umprofeti wayekade ekhona ethempelini. Kunezinto engiyithandayo lapha achazwa ngazo. Yokuqala kuthiwa she was an aged widow. Wayekade semdala, shuthi ebudaleni bakhe emva kokuthi eshonelwe umkhwenyana wakhe. She chose ukuthi ahlale. She chose ukuthi, lithi iBhayibheli, after he died, husband, she chose to worship God in the temple continually. So you choose to worship God, you choose to receive the word, you choose, bazalwane, to live a holy life. It's something that you choose. Kuthiwa lo mama wayikhethela yena, wadela impilo yakhe ngaphandle, wachoose ukuzohlala ethempelini. He chose, she chose to worship the Lord. Wayiyeka impilo ngaphandle yaqhubeka. Abanye, they move on with their lives once husband wadlula, kodwa kuthiwa lo mama, she chose to worship the Lord in the temple continually. Engathi singana lezo nhliziyo to choose to worship God in his temple continually. Lithi she had been serving God with night and day prayer and fasting. So lo mama wayekade e dedicated. This is a definition of a godly woman. Njengoba sivala inyanga yabantu besifazane, umuntu wesifazane, haleluya, esho umuntu nje mele anqume ukukhonza uNkulunkulu, kumele anqume ukuhlala ethempelini. Wayengahleli ngoba kukudla kuphela, but she forsake impilo yakhe ngaphandle, washiya ikhaya lakhe and she decided ukuthi ngizohlala la ethempelini noma kuthiwa kwenzakalani, but akwenzeke ngisethempelini. Haleluya. Ngicela sishaye izandla ezinkulu bazalwane ekuseni samukele uMamfuneka. Amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu. Mfundisi, ngiyabingelela egameni likaJesu. Gogo, ngiyabingelela. Mfundisi Mntando, ngiyabingelela egameni likaJesu. Mfundisi ukhulile. Ngiyabingelela. Prophet uNtokozo. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Indeed umunye uNkulunkulu bazalwane. Munye nomoya. Hallelujah. Yes. As sithandaza. Kwi-intercession yethu, kulokufakaza nje enhliziyweni yami, and I'm crying. Into in my heart, uMoya oNgcwele is a safe space, safe. So uma usisitokozo ekhuluma lento ayikhulumayo, ngibheka ukufakaza kaMoya oNgcwele. Umoya oNgcwele is a safe space for us, bazalwane. We are able ukuthi siye kuye noma sinjani. Akudingi ukuthi sibe strong before uMoya oNgcwele. I'm crying and I'm thanking uMoya oNgcwele ukuthi siyabonga, thank you ukuthi we can come to you as weak as we are. We can come kuMoya oNgcwele as vulnerable, usafe. He's the safest, akekho safe njengaye. Usafe uMoya oNgcwele, bazalwane. Singamthemba, singakhala kuye. We can bear our weaknesses kuye. Thizwe likaNkulunkulu, we have been given a high priest who's able to sympathize with our weaknesses. We don't have to be strong before uMoya oNgcwele, bazalwane. We don't. Safe uMoya oNgcwele, we can cry kuye. Amen. And we will pray, bazalwane. I believe God ukuthi we will pray after, but ngifuna ukusho lokho, bazalwane, ukuthi usafe, we can trust him. Amen. Seloyiqalile nje intercession, kunaleyo nto in my heart ukuthi he is safe, he is safe. Even my husband is not safe enough for me, but uMoya oNgcwele is very safe enough for me. Ah, bazalwane, ngihluleka amazwi engachaza ngayo indlela safe ngakhona uMoya oNgcwele. Asidingi ukuba strong, asidingi ngempela ukuba strong. Siyakwazi ukuya Moya oNgcwele nenhliziyo yethu igcwele lokho egcwele kuna. Siyakwazi ukukhala kuye. Amen. We don't have to be strong before God, we truly don't. Is our safest space, safe kuyona yonke into. Ukwazi ukumtshela noma yini, ukwazi ukukhala ukwazi ngisho ukufunda inyembezi, ngisho ungasashongo lutho, uyakuzwa, uyakwazi ukuyifunda inyembezi. Hawu bazalwane, usafe uMoya oNgcwele, usafe, we can try him. Uthi mawukhale kuye, uze ukuthi noma isimo sisakhona, but akusafani, akusafani, umthwalo uyehla, kuba nokuthula. Usafe uMoya oNgcwele, bazalwane. We can try him, we can try him. Asidingi ukuba strong, asidingi ngempela ukuba strong. Haleluya, haleluya. Engathi futhi, bazalwane, singaqonda. Ngifuna nokufakaza lento ebishiwa ugogo ukuthi sigade nokujwayela. Angazi noma it's our ignorance, noma angazi ukuthi ngayichaza ngithini, akwazi. Bazalwane, we have to know ukuthi sifike enkosini, asikwazi ukuthi sithandaze ngathi, angazi, uthandaza kumina mhlambe. Asikwazi ukuthi sidumise ngathi udumisa mina, sidumisa inkosi. There are certain postures we have to take. Akwazi ukuthi kuyathandazwa, kuyadumiswa, we are just minding ourselves. Awubazalwane, I'll rather be crazy, ningibone ngathi ngukuhlanya before. Angikwazi ukuziqinisa before God, angikwazi ukuziminda before. Asiyiyeke leyo nto. Haleluya, haleluya. Sivele sihlale nje, angazi noma sizothikitha yini esontweni. No, we have come before God. Hallelujah. There are certain postures we have to take. Hallelujah. Asidingi ukufeela lutho ukuze ukuthi uMoya oNgcwele ukhona. Ushilo ukuthi ukhona. We have to trust that, we have to believe that. Sihambe sazi ukuthi ukhona noma singezwa lutho emzimbeni. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, ngizocela sivule uJames uchapter 4, uJakobe uchapter 4. We will read only verse 2 and 3. May the Lord help us to pray. Hallelujah. I'm going to speak very, very shortly ngento ethi "You do not have because you do not ask." Hallelujah. Awunakho ngoba awuceli. UJames uchapter 4 uverse 2 and 3. Ngizocela, Ntando, ungifundele, then nami I will read. Amen. Verse 2. Niyafisa, nokho aninalutho. Niyabulala, ninomhawu, nokho anizuzi lutho. Niyalwa, nenza impi, aninalutho ngokuba ningaceli. Verse 3. Niyacela, nokho anamkeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nichithele ezinkanukweni zenu. Hallelujah. Ngizofunda ngeversion iTPT. You jealously want what others have, so you begin to see yourself as better than others. You scheme with envy and harm others to selflessly obtain what you crave. That's why you quarrel and fight, and all the time you don't obtain what you want because you won't ask God for it. Amen. Hallelujah. Amen. You do not have because you do not ask. Amen. And even when you ask, you do not receive because you ask with wrong motive. Hallelujah. And the version lithi you ask amiss. Amen. Hallelujah. So bazalwane, ngifuna nje ukuveza this message kancane. I believe ukuthi it's even aligned kulento ebesisho, bazalwane, ukuthi uMoya oNgcwele is safe. If you can't go to him ney'nkinga zakho nama-burdens akho, you won't be able to receive anything from him. So liyasho izwi ukuthi you do not have because you do not ask. Hallelujah. And I would like to point out okokuqala ukuthi enye into esenza ukuthi singakwazi ukwamkela enkosini lokho esicelayo ingoba noma sicela, sicela with wrong motives. Haleluya. Sicela ngoba sifuna ukubukwa. Haleluya. Sicela ngoba ubani unakho, nami I have to have it. Haleluya. Sicela inhliziyo zethu zigcwele umona. Haleluya. So we have to first check, haleluya, inhliziyo zethu ukuthi uma sicela, sicela istatus njani. What is motivating you ukuthi ucele lento oyicelayo? Is it pure from God, noma ucela ngokuntando unakho, nami ngiyakufuna ngokuntando unakho? Haleluya. Singaceli sigcwele umona. Haleluya. Umona, we know ukuthi uzala into eziningi. Haleluya. Umona uzala ubuthakathi. Haleluya. Ngomona abantu bayathakathana, ngomona abantu bayabulalana, ngomoya abantu bayakwazi ukuthi ba-destroy ikusasa lomuntu ngenxa yamona. So we have to check ukuthi noma kuthiwa siyacela ke, sicela iy'nhliziyo zethu zinjani. And bazalwane, nothing can be hidden from God. We know ukuthi akukho okufihlwayo kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyayifunda inhliziyo yomuntu. So noma singaphimisa ngemlomo, yena uyale ejuleni ayobheka inhliziyo. Izwi likaNkulunkulu, u1 Samuel uchapter 16, uma uSamuel ayogcoba uDavide, uthi uNkulunkulu ene kuSamuel, "Mina uNkulunkulu angibheki njengabantu. I do not look at outside appearance, but I look at the heart. Therefore I have found owenhliziyo yami." Hallelujah. UNkulunkulu, before akunike anything, he will search your heart ukuthi lento oyicela kuNkulunkulu uyicela ngaziphi izizathu. Will he even gain anything yena ewuNkulunkulu kulento oyicelayo, noma it is always about me, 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 what I have to gain kulento oyicelayo? Akukho ngisho kodwa nje okuzozuza umbuso kaNkulunkulu. UNkulunkulu uyayibheka zonke lezo zinto. Izwi kaNkulunkulu uJeremiah 17, "I the Lord search the heart and examine the mind." Hallelujah. UNkulunkulu uyayihlola inhliziyo yomuntu, uyayihlola ingqondo yomuntu. So yilezo zinto ezibuye zenza ukuthi noma kuthiwa siyacela kuNkulunkulu singamkeliswa. Hallelujah. Because of the state of our heart. We have to go before God with a pure heart. Inhliziyo ehlanzekile. Hallelujah. Athi amahubo uchapter 24 ubani oyokhuphukela entabeni kaNkulunkulu ame endaweni engcwele kaNkulunkulu. Thizwe kaNkulunkulu it is those with clean hands with pure heart. Hallelujah. So inhliziyo yethu iyakwazi ukuthi isibeke endaweni engcwele kaNkulunkulu. Ngestate senhliziyo yethu siyakwazi ukuthi siye kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu blessed are the pure in heart for they will see God. Hallelujah. It is the pure in heart ababona uNkulunkulu. Hallelujah. So if inhliziyo zethu zigcwele ukugcola konke, zigcwele ukuxokozela konke, asikwazi ukuthi simbone uNkulunkulu. Ngisho singeze esontweni sisonke, but if our hearts are not pure, we won't be able to see God. uNkulunkulu searches the heart and he searches the mind. uNkulunkulu inhliziyo ibalulekile. Hallelujah. Athi uProverbs uchapter 4 sifunde kakhulu leli verse bazalwane ngeyinkonzo zethu zama Saturdays. Ulithi izwi likaNkulunkulu kuyo yonke into ongayigcina, gcina inhliziyo yakho. Hallelujah. Gcina inhliziyo yakho for out of it flows the issues of life. So inhliziyo yakho direct the state of impilo yakho. Ukuthi inhliziyo yakho injani, impilo yakho goes towards the direction of your heart. Hallelujah. So we must guide it ngayo yonke indlela. We must guide and protect our heart. Singavumi ukuthi kuhlale noma yini enhliziyweni yethu ngoba it contaminates us. Hallelujah. I used to say uNtando Ntando guide your heart. Protect your heart. Ungavumi ngenhliziyo yakho. Hallelujah. Ngoba out of it flows izinto eziningi. Hallelujah. So we must guide our heart, bazalwane. We must protect our heart and our spirit. I did prepare this lelizwi bazalwane. Ngibone ukuthi kubalulekile ukuthi sazi even our weaknesses. As much as we know our strengths, we must know our weaknesses. Ngoba kanjalo uma sazi our weaknesses la sikuthaka khona sizokwazi ukuthi as we are working out our lives, as we are working out our salvation, uma usathane eletha lento esengithi ngiyayilwa engiyinqobayo, if ngiyi-understanda ngiyazi ukuthi this is my weaknesses, I will be able ukuthi ngimbone usathane uma esengisnika ngalento eyi-weakness yami. So it is important ukuthi we know our weaknesses also as much as we know our strengths. Lokho kuzokwenza ukuthi sikwazi ukumbona usathane uma eseza. Hallelujah. Hallelujah. So it is important bazalwane ukuthi sazi even our triggers. Wazi ukuthi yini that triggers you. So you will be able to identify it uma isifikile. Bese uyakwazi ukuthi uyilwe and fight it. Singathambi bazalwane. Singathambi singavumeli yonke into. Ungavumi ukuthi ube easily angered. Ungavumi ukuthi ube too quick to get angry. Guide your heart. Ukwazi ukubona isimo mase sizwe ukuthi uyabona lo kufuna ukuthi ngithukuthele. Guide your heart. Ukuze sikwazi ukuthi siye kuNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukuthi noma sicela uNkulunkulu sikwazi ukwamkelisa. Because siza kuye with a pure heart. Hallelujah. Esikulwelwayo ukuthi sibe in right standing with God. Uyayibheka inhliziyo uNkulunkulu. Hallelujah. We have to work, lisho njalo izwi, work out your salvation. So into yenhliziyo siyisebenza usuku nosuku. Hallelujah. Hallelujah. We crucify the flesh usuku nosuku. Akukho la esithi sesifikile khona. But each and every day we crucify, we fight, we wage war. Singavumi ukuthi inyama isivukele. Singavumi ukuthi sithambe. Hallelujah. Hayi bazalwane. We must be stubborn. Singavumi usathane ukuthi asenze noma ikanjani. We have to have a pure heart. Amen. Njengayo David. Sure. David had a pure heart, bazalwane. David was too quick to repent. He was too quick to obey. Masingafana naye. Eselalile nomfazi womuntu. Hawu bazalwane, and lokho ukwenza uNkulunkulu usemnike yonke into. Usekuthuleni, usekuresteni. Haleluya. Kwasho ukuthi akangaboni weakness yakhe isiqhamuka. Ngoba uyabona uma ufunda le ndaba ukuthi uDavide wayengaboni ukuthi useyona uNkulunkulu. Esemnike yonke into uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu, uDavide lust after umfazi womuntu. Akangagcina lapho, wathatha ama actions kulokho ayikuzwa. Inkanuko imvukela, wangagcina ngokuthi ayize, wathatha ama actions, walala nomfazi womuntu. Esalalile nomfazi womuntu, wamkhuleliswa. Esemkhulelisiwe, wabulalisa indoda yakhe. Hawu bazalwane, and uDavide wayengakuboni, simbona ngoba umprofeti kaNkulunkulu mesefikile kuyesemtshela ukuthi uwena wenze kabi. Sibona lapho uDavide emangala ukuthi, "Hayibo, impela I have sinned before God." Hallelujah. And he was quick to repent. He was quick to repent. Esesibonile. Hallelujah. uPeter was quick also to repent. UJesu esemtshelile ukuthi ingakakhali uzobe usungiphikile. Wathi, "Never. Mina ngizofa la ufa khona." And uyabona uPeter ukuthi wayona out of ignorance naye. Wayengarealize ukuthi useyona, ngoba mawufunda this chapter lithi zitheni ikhale lesithathu, uJesu wabheka uPeter, uPeter wabheka uJesu. Mase lithi zikaNkulunkulu, then Peter remembered. Wayengaboni, umphika kaboni, wenza kaboni ukuthi useyona. But kuthe amehlo eqondana nawaJesu, lithi zikaNkulunkulu, he remembered ukuthi ushilo. And I love izwi kaNkulunkulu, lithi uPeter wept bitterly. And we can say ukuthi uPeter was repenting before God, ngoba sizwa uma uJesu esevukile kwabafileyo, ithi oMary laba beyobheka uJesu ethuneni, ithi ngelosi, "Hambani niyotshela abafundi ukuthi usevukile, nimtshele naye uPeter." Lokho kuyasifakazela, haleluya, ukuthi nokukhala kwaPeter shuthi kwakuphenduka kwakhe, and kwakubalulekile ukuthi ngelosi kusho lokho ukuze uPeter ezokwazi ukuthi usexoleliwe. We must be too quick to repent. It is true, bazalwane, ukuthi we sin before God usuku nosuku, but when you have realized that you have sinned, be too quick to repent. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, we must be too quick to repent. Ngeke sivalele ngaphandle, ngeke silahle. He loves a clean heart uNkulunkulu. Akathandi strong bomuntu. We must be weak before God, weak before God. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, singabi strong. Uma usubonile, phenduka. Mesubonile ukuthi lento engiyenzayo is a sin, and hayi ukuthi kumele kube kuze kube isona esingakanani, ngisho omncane, haleluya, ngisho inhliziyo yakho usuyithethisisa noma kanjani ingane, Moya oNgcwele meyekusola, be too quick to repent. Holy Spirit, I'm so sorry, bengamele ngikhulume kanje enganeni. Hallelujah. God loves a clean heart, bazalwane, and leyo nto into esilwa usuku nosuku, ukuthi sibe clean before God, sibe blameless before God. Uma siyigcinile inhliziyo yethu, sizokwazi ukuthi noma siya kuye sikhala, he'll be able to hear us. We know ukuthi uNkulunkulu isona kasibheka, akakwazi ukusitolerate. Lokho sikubona uJesu uma ebethelwa, izinkulu kaNkulunkulu wakhala, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani?" Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, uJesu wasegcwele isono sethu. uNkulunkulu wamflathela ngoba he cannot stand. must be too quick to repent ukuze sizokwazi ukuthi masiya kuNkulunkulu sikwazi ukuthi samkele, sikwazi ukuthi sithole. Another thing eyenza ukuthi singakwazi ukwamkela uNkulunkulu uma sithandaza sicela kuye, ukungalazi izwi likaNkulunkulu. Indlela zikaNkulunkulu zisezwini likaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu isezwini likaNkulunkulu. Uma ufuna ukuthokozisa uNkulunkulu, bheka izwi ukuthi lithini, then you will know God. Ngoba uma singalifundi izwi kaNkulunkulu, bazalwane, sizocela izinto that are in contradiction with who God is. Sizocela izinto that are in contradiction with indlela zikaNkulunkulu. So if uma singajwayelani nezwi likaNkulunkulu, angeke sazi, socela nokungafanele, socela nokungasiyo intando yakhe. But uma sijwayelana nezwi, it is him le liwuyena izwi kwaNkulunkulu. If you wanna know God, jwayelana nale ncwadi. If you wanna know God, jwayelana nencwadi, imbhalo. Haleluya! Ezwini likaNkulunkulu sithola izithembiso zakhe. We get to know what is rightfully ours. Sithola ukuthi sithandaza kanjani ezwini likaNkulunkulu. Sifunda ukuthi sim-approacha kanjani uNkulunkulu ezwini lakhe. Siyabona uJesu ebafundisa ukuthi thandazwa kanjani. Haleluya! So ezwini likaNkulunkulu sithola izithembiso zakhe and izona esisigcinayo, ziyasigcina, liyasigcina izwi likaNkulunkulu ukuthi noma isimo sesixoxe enye indaba, but izwi likaNkulunkulu lishimashilo nje ukuthi ngeke angilahle. I will stand kulokho. Angidingi ukubona ukuthi kwenzakalani, isimo siyavuma noma asivumi, but ngime ezwini. Libalulekile izwi likaNkulunkulu, ilona elenza ukuthi sikwazi ukuma uma eshilo nje. Angidingi noma isimo kunjani, kumnyama, kuyakhanya, eshilo ukuthi unami, kunginika isiqiniseko, kunginika isibindi ukuthi ngime. Haleluya! We have to know izwi likaNkulunkulu, bazalwane, sijwayelane nalo bese siyalibamba, sime kulo. Uma eshilo ukuthi I should be anxious for nothing, uma eshilo ukuthi ukukhathazeka ku-edane empilweni yakho, so mina kungisiza ngani ukuthi ngikhathazeke? Uma eshilo ukuthi angingakhathazeki ngalutho, then mina why ngikhathazeke? Uyabona ukuthi usu-disobedient, uyabona ukuthi sesiyokubona kona-ke lokho, sesiyona. If you wanna talk about sin, there is sin ukuthi lishilo izwi likaNkulunkulu, wena utholakale wenza enye into. That is sinning before God. Hallelujah! We must be too quick to obey izwi likaNkulunkulu. Asidingi ukubona lutho, asidingi ukufeela lutho, asidingi ukuthi izimo zivumelane nathi ukuze sime ezwini. Sima kungavumi. Mayishilo ukuthi yimi who will lead you, I will trust that, I will trust that. Hallelujah, hallelujah, amen. Bazalwane, silwa kanjalo ngezwi likaNkulunkulu. Ngisho nemicabango sikuvukela, uma ujwayelene nezwi likaNkulunkulu, uzodonsa kulo ukuthi but uNkulunkulu uthe, izwi lithe. Haleluya! Asijwayelane nezwi likaNkulunkulu, bazalwane. My favorite scripture, uProverbs 3 verse 5, uthi themba kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Haleluya! Okwami ukuthi ngithembe uNkulunkulu noma isimo sithini, okwami ukuthi ngithembe. Haleluya! I love this other version, ithi trust and rely confidently in God. Confidently sincika. Sima kulo. Izwi likaNkulunkulu kodlula izulu nomhlaba. But awakhe amazwi iwona mayo. Awubazalwane singajwayelana yini nezwi likaNkulunkulu bese sijwayele sithembe kulo. Masithembe kulo, sithembe yena ngoba yena ulizwi. Awubazalwane singamthemba uNkulunkulu osezwini. Singenza yini ngalokho kushiwa yizwi? Asidingi okuningi, asidingi ukuthi izimo zisezivumelane nathi. Hawu bazalwane, makushayene ezwini, simakulo, simakulo, yini esinike isibindi. Haleluya, my God. Oh Jesu, ayinawo uJoshua. Hawu, bekumele wamazwini kaNkulunkulu. Hawu bazalwane, my God, my God. Haleluya, sidinga izwi. uJoshua kumazi ukuthi uma ke ezwezwa iphimbo likaNkulunkulu ethi lithi, "Hamba, ungasabi, nginawe." uJoshua uma wahola uIsrael ukudla the cities that God had given them, uJoshua kungazathi uma wezwa izwi lithi, "Hamba, I will give them to you," ngathi uJoshua wayibamba lokho. Bazalwane, uma sifunda ezwini, uJoshua aqothule kwasana ngoba izwi kaNkulunkulu laseshilo ukuthi, "I am with you." Sidinga lona, sidinga ukubamba lona bazalwane. Haleluya, haleluya. Lingamandla izwi likaNkulunkulu, lingamandla, lisinika isibindi, lisinika isibindi. Joshua wayehamba kuleso sibindi ukuthi uNkulunkulu beseshilo ukuthi, "Ngizobanikela kuwe, go." Ngisho amakhosi sehlangene na, ngisho ngathiwa amakhosi awu-5 bazona no-Israyeli oyedwa, ngoba uNkulunkulu ushilo ukuthi, "Go, you will conquer, go." UJoshua wayehamba lokho, agijime kulawo mazwi ukuthi, "Go." Hallelujah. Hallelujah. Oh, Yabasha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ukuphumelela kwethu kusezwini bazalwane, ukuphumelela kwethu kusezwini. Izwi likaNkulunkulu kuJoshua 1, le ncwadi ayingasuki, le ncwadi yomthetho ayingasuki emlomeni wakho, hlinza ngayo ubusuku nemini. Read the word of God ubusuku nemini bese. Ngokulazi ekhanda uma singalikholwa, akukho ukumthokozisa ngaphandle kokukukholwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Bazalwane, silikholwa izwi likaNkulunkulu. To Mark 11 verse 24. My God, when you ask in prayer, believe that you have received. Uma nje ke nacela, kholwa. I love uJames uchapter 1 uverse 6, uthi when you ask in prayer, you must believe and not doubt. Uma nicela emthandazweni, kholwa, ningangabazi ukuthi senamukelisiwe. Uverse 7, I love it kakhulu, uthi khohlwa ukuthi uyokwamkele anything from God uma ungakholwa. Khulume kakhulu umfundisi enyangeni edlule about faith, ukuthi samkela ngokukholwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma singakholwa izwi likaNkulunkulu, it will be useless to us. Ngisho singalazi, ngisho singalikhotha, ngisho singalisho silele, uma singalikholwa lokhu elikushoyo, asikhohlwe ukuthi impilo zethu zonke zishintshe. Hallelujah. Asikhohlwe ukuthi sonke sithole anything from God uma singalikholwa lona. Hallelujah. We can trust izwi likaNkulunkulu, singamthemba lo Nkulunkulu osezwini. Hallelujah. Hallelujah. We approach uNkulunkulu. Uma lithi izwi likaNkulunkulu, when you ask, you do not receive. We ask in prayer. Indlela yokucela, sicela in prayer. UMark 11 bebesimkhothile, uthi when you ask in prayer. So sicela emthandazweni. Hallelujah. No Matthew 21 usho same thing, uthi when you ask in prayer, you must believe. So indlela esicela ngayo kuNkulunkulu, sicela through in prayer. And lento yokucela kuNkulunkulu isenza ukuthi sithathe a posture of humility. Into yokucela ikwenza ukuthi wehle. Mawucela uyehla. Hallelujah. So when we go to God sicela, sisuke sithatha a posture of humility ukuthi uNkulunkulu, anginawo amandla. Njoba ngicela nje, lento engiyicela, ngiyicela ngoba anginawo amandla, and I am recognizing ukuthi wena unamandla. Uwena who is able ukuthi uyenze lento engiyicelayo. Izwi likaNkulunkulu, he is able to do all things, nothing is impossible with him. So if siya kuNkulunkulu sicela, sisuke sithatha leyo posture yokwehla ukuthi wena umkhulu, thina sibancane. Sisuke sizehlisa, futhi kuveza nokuthi uyena onamandla okwenza, hayi mina. Futhi kade si-apply nje sinomfundisi, khona ama-post kade siwa-applyela, and kuyasho enhliziyweni yami ukuthi yazi ukuthi ukuthola umsebenzi thatha amandla kaNkulunkulu. Sisuke sibangaki njoba nje eSouth Africa i-unemployment ikwi-high rate enkulu kangaka? Ngisho ukuthola umsebenzi kuthatha the grace of God, kuthatha amandla kaNkulunkulu, ngoba sisuke sibaningi sifuna one position, one poster. Hallelujah. So uma siya kuNkulunkulu sicela, sisuke sizomvezela ukuthi uyena onamandla vele. Even our qualifications, awubazalwane, I am here, I am qualified, but I'm not working. Kuthatha amandla kaNkulunkulu. Ezinye izinto zithatha amandla kaNkulunkulu, asikwazi ukuzenza ngokwethu. Awusiyambonga uNkulunkulu ukuthi we can go to him. We must pray until we receive. We must pray size samkeliswe. We must pray size siyithole impendulo. Asiyeki singakayitholi impendulo. I love this woman, the widow, eyakuNkulunkulu ethi uJesu efundisa abafundi bakhe kuLuke chapter 18. Hallelujah. UJesu lithi kaNkulunkulu wayifundisa abafundi ukuthi they must always pray and not stop. Usenza umzekelo wa this widow ukuthi kwakunomfelokazi wayelokeya this judge, and lithi kaNkulunkulu this judge, hallelujah, yayingamsabi uNkulunkulu futhi engabasabi nabantu, but lo wesifazane wayelo eya nesidingo sakhe kuleli jaji. Izwi kaNkulunkulu leli jaji laze lasi-attend isidingo salo mama ngoba liyanjalo limbangela isicefe. Sinikwa uJesu lo mzekelo ukuthi shuthi nathi singaya kuNkulunkulu njalo until we receive. I love u-Elijah. U-Elijah lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu eseshilo ukuthi imvula izoza uma wehla no-First King chapter 18. Lithi izwi kaNkulunkulu u-Elijah wathandaza ukuthi imvula yehle uNkulunkulu eseshilo ukuthi izoza, but we must pray until we see. U-Elijah akazange ayeke ukuthandaza until aze kubona ifu. UJesu uyasifundisa ukuthi we must not stop praying until we receive an answer. Hallelujah, hallelujah. Mashanala masa uzinda yakabasha basa ushina kasuni mahanda yakabasa una hasuni kali ya daria bahasuta junda yakatando yakabasa ushanda takabanda ya hasuta ilimanda libahasha usikanda bahasuta. Siyakhuphuka yini ney'celo zethu to the faithful God, to the good God? Mashata makasuta rampata kabasha zita parakabasha ilamantarabasa ukalabasha mandelebesha utata kaba epekependasha utandereza. We come before you, Lord, as bad as we are, as weak as we are, as vulnerable as we are. Holy Spirit, we come to you. Ah, shut up. Rebecca Kabasha, Urapata Kabasha, Matata Kabasha, Urikabata Kabasha. Ubani onjengawe? Ubani ofana nawe? Ubani owalinganiswa nawe? Shanamaya koparebesi enamaneya uyalabashetha aninakho nje ngoba nicele noma nicela amisa koparesha. Siza kuwe Nkosi, sifuna intando yakho that is found in your word. Elabasha intando yakho isezwini lakho. Siyathandaza, align us to pray according to your word, according to your word. We are asked in the name of Jesus. Oh Jesus. Alamasha. Ikapapata kabasa. Oh my God. Ayatakusita. Alamata kabasa. We worship. Oh, uNkulunkulu We othembekile. worship you. Ozwa konke lapha ukwazi ngisho ukufunda inhliziyo yethu. Yes, Lord. Awu namazwi sike ngaba nawo. Thank you, Lord. But siyabonga ukuthi uyakwazi ukufunda inhliziyo yethu. Ney'nyembezi zethu uyakwazi ukuyifunda. Ah, shata kabasata. Set us free, oh Father. Set us free ekuseni. Ukata kata tasha. Repeta pakasuka. Nokusindwa inhliziyo. Set us free, oh God. Abashatakasa. Ukatarabahashata. Thank you, Lord. Oshantarakabasa tatarabasa takasha. Makosa rabasita. Makashita karamasuta rabasa. Makoshanta ukasiribasa taramasa. Bashatakabasita. Thank you, Lord. Karamanta kabasha tatarabasa. It is you, O Father, who is able to set a man free. It is you, O God, who is able to deliver a man. Oshanta kabarabahasita. Attend to our needs, O faithful God. Attend to our needs, O good God. Makoshanta rabata kabasha. Ushata kabasa. Ushata karababarabahasuta. Rababata karabahashata. Rababakabarabakashata. Rebebebebebebeberebesha. Ribababarakabashata rabahasuta. Rekebedarakabashata rakabasa. Oh, good God. Oh, good Father. Set your people free, oh Father. Shatatarabakasita. Abanye bethu bathwele imbhede yeminyaka. Set us free, oh Father. Set your people free, oh God. Akekho khulula njengawe Nkosi. Lithi izwi lakho. Shatakabasa rabasi. If you set a man free, he shall be free indeed. Masholobosataya. Shatarabakasuta. Shantarakadadarabahasuta. Marahantaradabashakadaradadasa. Ukadabakabarakabashiterekebesa. Ah, Nkosi, siyayibongela ukuthi sizophuma imithwalo yehlile. Siyabonga ukuthi uyasithwela, uyasithula imithwalo. Ah, shatakasa. Sohambe kuqondeni. Ah, shikabarabahasita. Malondosharabahasata. Ukamatarakabasha. Zatanderekebesatata. Jikabatakarabahasita. Chandadakabarabahasaya. Utatalamasha. Asobuye sithatha Nkosi lokho sithwese kona. We choose to lay it at your altar, oh Father. Our burdens, we lay them at your altar. Asophinde futhi siwathathe. Thank you, Lord. Kopalush. Kopalush. Thank you, Lord. Kopalush. Asharabahasita. Shatarakabasa taradasha. Tarakabasha tarakabasa. Teach us your ways. Teach us your ways. Teach us your ways. We need God. You are willing to answer us. We are willing to give us all that we need. Ilamashitalabaya. Sesakhathazeki ngalutho kodwa iy'celo zethu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka, ngokubonga nangokunxusa. We give you praise, we give you praise. Ilamashenamantorobosiyata. Akekho njengawe, akekho ofana nawe. We worship you. We give you praise. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Cela mfundisi uKando. Uzothandaza sibonge uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga Jesu. Impela Baba wethu ugcwele ukukhuluma kwakho kufana nomuntu. Baba wethu namandla onke, impela izwi lakho liphefumulelwe nguwe, Nkosi uJesu, ukusihola nokuqondisa nokufundisa. Baba wethu namandla, siyabonga, Nkosi uJesu, ngezwi lakho. Siyabonga ngomntwana wakho, uNkulunkulu wethu oyingcwele, othululile inhliziyo yakho. Baba wethu ogcwele, siyathandaza, uNkulunkulu wethu namandla, ukuthi silifunde izwi lakho, silidle, uNkulunkulu wethu ogcwele, lingasuki emlonyeni yethu, Nkosi enamandla, ngoba impela liyisikhali sethu esinqoba ngaso, uNkulunkulu wethu ogcwele. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla, ukuthi wena impela, Nkosi uJesu, uNkulunkulu wezwi lakhe. Siyabonga, Nkosi yakho konke, siyabonga Dwala, ukhulume kahle nempilo zethu, uNkulunkulu oyingcwele, usifundise.